Kwakuzi-1 December 2023 ngelanga kwaphuma ngale album ekaKhuzani. Isihloko yayithi Alibona Icala. Sanibona sanibingelela, lesi sindofayo Soweto TV. Siyabonga ukubona bonke abantu abaqala ukujoyina, ababuyayo, sibonga kakhulu. Ithuba. Right, ngifuna sikhuluma nayo ingoma ethi Mayakayaka eyakhishwa uKhuzani ngeyi-1 zika December 2023. Ingoma le njengoba nazi engihlala ngikufeza, engihlala ngikhuluma ngakho usuku nosuku, angikufihli. Ingoma le okwaphuma umkhankaso obhadelwe, umkhankaso owawuhlalelwe phansi wacatshangwa ukuthi kuzoba kanjani. Siyazi kule ngoma ukuthi yayiphusha ubani, le album yayiphusha ubani ukuthi ingenze kahle. Siyazi ukuthi ubani wayeyikhuluma ngayo usuku nosuku, especially u-2024 wonke nje 2024 siyazi since yaphuma, siyazi ukuthi ubani beyihlalele. Lento yo-live ayiqalanga phela last year uyophela. Lento yo-live yaqala ngo-2023. Yabo. Le album le yayinengoma ethi Isithembu Simnandi, liyokhuluma igazi, imali yendoda, ungayithinti izilungu zomhlaba, awube semthethweni, isigcwaci iyakhokhela, alibona icala, nifihle baba ngahle yokuqoma, khuba ixoku, uze ungakhohlwa, mayakayaka, shushu umntayami, nezinye uma zikhona. Sonke-ke siyazi ukuthi-ke kwahamba kanjani kule album ngalowo nyaka loyo. Kodwa siyabonga ukuthi ikwazi ukuthi isebenze ngamandla izifike lapho eyafika khona kuyinamhlanje. Yebo, yathola kanzima ku-Spotify le album, yathola kanzima. Especially sebeyidrophile naku-TikTok, u-Universal, ngesikhathi uphambene ngokwama-royalties ukuthi kubhadaleke umusic wabo osebenzisekayo ngendlela engacacile. Kwaba nenkinga kakhulu emsebenzini kaKhuzani, kwamosheka kakhulu. Ngalowo nyaka ngiyohlale ngisho, kwavuka bona Alabasta, kwavuka bona oSiyabuswa, kwavuka nabafowethu abangasekho emhlabeni abamaningi amavuke ambuzo, okuqinisekisa ukuthi bayayigxoba le album, bayayicindezela ngawo wonke amandla. Nabanye babekhuluma, ama-leaders alokho kwakuyilabo bantu labo, babayaqinile nje ukukhuluma nje sinoma sikanjani. Yasilana leya ngoma yaphuma ngalowo nyaka loyo, because yabanika amandla amaningi ukuthi bedelele noma sikanjani. Kodwa sikushayela ihlombe ukuthi isize yafika ku-2 million views lapha ku-YouTube. So emhlabeni if ungaya ngomuntu, ungalaleli umuntu, ungathembi i-procedure ne-process, angeke uzuye ndawo. Kumele uzitrust umuntu. Ukuba abalandeli bakaKhuzani abathandi bomsebenzi bakaKhuzani bayadembesela ngempela. Ngabe le ngoma ayikaze ifike ku-2 million views. Siyabonga ukuthi kuze kwenzeka lokho, noma kuthathe isikhashana impela ukuthi kufike lapho, kodwa for the fact that isize yafika kuhle kakhulu lokho. Ilapho abantu abaningi basebe-celebrate bey'tshela ukuthi finally uzokwehla kulesi sikhundla soNkhuZane, kungena abanye, kwesibona abanye, kanti bashaye phansi ngonyawo, wabaqhumisa ngeqolo uKhuzani. Angiphathi-ke lezi ngoma ey'ndala uKhuzani, yizo-ke ey'hlala zenza kahle kakhulu, yilezi abantu abangay'nakile. Beze be-complain ukuthi nidlala iy'ngoma ey'ndala. Yebo, ingoba ezakhe phela uKhuzani, kumele kudlalwe ziphi. So nje yilokho, sibonga.